nenze ngathi aniboni ngempela. We are dying. Siyafa. Elendo ngoba into ebuhlungu nibuka kude. Lento ayenzekanga kimi, ayenzekanga ekhaya. But ngiyayazi le nto mina. To lose umuntu omthandayo, to lose ingane yakho. To lose umuntu othembele kuyena uNkulunkulu akuphe yena. Into ayikhulisile osanethemba layo. You lose it. Manje sizoziba nje senze ngathi asibone ukuthi le nqolo esigibelile iyawa. Like sizoziba nje senze ngathi asibone ukuthi umhlaba esikona sibhekene nempi kaSathane, asibhekane nempi eningi. Sibhekene nempi kaSathane. We are losing ourselves. We are losing ingane zethu, we are losing abazali bethu. Painful thing ukuthi uhlukane nengane yakhe ekseni. Utshela ukuthi uzobuya nazo njengezinye ingane and all fun out ukuthi uthola ikholo ukuthi ingane yakhe ayisekho. Ayikho into ebuhlungu ngale ngozi enzekile futhi esesiphingo. We are losing abazali bethu. Uhlukane noma wakho esikoleni. Understanding ukuthi umama noma ubaba uzobuya. Kungena ikholo ukuthi buyele ekhaya. Ngithi mina kungcono at least ukuthi ube nomzali ogulile wambuke egula washona. Ikinto ebuhlungu njengokuthi uhlala nomzali wakhe ekseni. Uthi yazi ukuthi umzali wakhe akasekho kazi sibhekene nempi. South Africa kwenzeka izinto ezisimanga. Sibhekene nempi and into ebuhlungu kakhulu ukuthi sinohlobo labantu abaseyikhundleni eziphakeme abangabekwanga uNkulunkulu. Abantu abafuna ukuphathizwe ngeingqondo zabo, abantu abafuna ukuphathizwe ngemnjunju yempilo zabo neingqondo zabo nama strategies abo. Sinohlobo labantu abasiphethe abaseyikhundleni abaphethizwe ngendlela abafuna ukuliphatha ngazo and bayakhohlwa ukuthi izwa kulona labo likaNkulunkulu. And bayabona ukuthi kancane kancane bayahluleka. Sidinga uhlobo labantu abazophathizwe beliphathe ngeenjongo zikaNkulunkulu nama principles zikaNkulunkulu. Because you can't tell me ukuthi yonke into eyenzeka la eSouth Africa abantu abayiboni. You can't tell me ukuthi bonke labantu abagcwele eParliament nje mekukhulunywa abayiboni into eyenzeka eSouth Africa. You can't tell me ukuthi bonke labantu abahlezi bememeza lapha eParliament ababoni ukuthi we are sinking. Why benze ngathi ababoni why bethule? If bekhuluma abakhulumi ngoba lakho bebhekene nesimo bazokhuluma ngoba belwa nabanye abalwa nabo. Kazi ke nithathe nje kube kanye nithathe lento le yamla politiki enu nalamaqembu enu angasebenzeli ngalutho. Nithatha yonke lezo zinto nibuyisele eceleni nibhekane nento uSathane azamukile ekuthina njengezo. Nizoke nenze njani yini lengaka? Ugijima ngeemoto eziwu4 emgaqweni ama blue lights. And west part kulo baba abanezingane lapha ya kulela parliament kunabantu besifazane lapha ya abahlezi bekhuluma indaba yobufazane abanezinseka abazele abalapha kulela parliament. Ngempela nina nisenayo inhliziyo ukucabangela omunye umuntu. Nakhona lapho menziwa kwisini kuwenzeka into ethile nizogijima namakhamera umuntu ebonakala wonke emgaqweni isuthi yakhe emva lokho sekuphelile njalo. Anibona ukuthi ngempela sibhekene nempi kaSathane, asibhekene nalezi impizeni ezibhedayo zokubanga amavoti zokubanga ini. Sibhekene nempi kaSathane la. Akekho noyedwa nje nini okugcotshwa uNkulunkulu ozovuka nje nento entshe ethi hayi ngibonile kwenzeka kodwa sike senze ngendlela ehlukile. Bese nikhankasela la ukuvotelwa abantu nimisa amatende nimisa yonke into ngigcwalisa izitedium sengihlo ugcwalisa isitedium nje sodwa nizothi kaza sizolila kuNkulunkulu. Nanka ama-ICC la nanka ama-ground la oMoses Mabhida sengihlo nje ukubiza abantwana bakaNkulunkulu nithi asizokhala sonke. Nigcwalisa nithi istadium kuzokhulekwa 2 hours kuzokhulekwa nje sizokhala uNkulunkulu sonke sihlangene. Ngeke nikwenze lokho kodwa lokho ningakwenza uma nifuna abavoti. Get out
indaba ukuthi every time mesikhala ngezinto zethu ezibhlungu esibhekana nazo nina ningabhekani nazo ba nihlezi ni-covered nihlezi ni-protected aninendaba nathi ngoba sisemnyango nisendlini nina anizizwe imvula ezisinethayo aluze umoya ovunguzayo osigulisayo lento izomela istophe lento izomela istophe yenu yokungafuni uku-attenda izinto ezihlukumezayo siniyekile ingane zesikole ziyafunda ziphase zingayitholi imisebenzi thina ama-artists siphila kabuhlungu izinto zethu ayinakekelwe ziningi izinto ezingenziwa ezingekho saphila phezu kwalezo nhlungu sa-understanda sathi asinankinga saqhubeka uNkulunkulu wasiphilisa namanje usathane segadle sathatha iy'nhliziyo impilo zethu nithule nenze ngathi aniboni nenze ngathi aniboni ngampela we are dying siyafa lento ngoba into ebuhlungu niyibuka kude lento ayenzekanga kimi ayenzekanga ekhaya but ngiyayazi le nto mina to lose umuntu omthandayo to lose ingane yakho to lose umuntu othembele kuyena uNkulunkulu akuphe yena into ayikhulisile osanethemba layo you lose it and kunabantu abanjengana bazofika befaka amasuti kugcwala iy'moto kugcwala amaphoyisa for what nizokwenzani nizoqhuba ijenda yenu njengasile andifake iy'kibha lezenu nilwe for what shit for what shit for what shit siyafa this is bullshit siyafa we are dying nina siyafa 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 ingane zethu siyafa siyafa osisi bethu bayahlukumezeka bayashawa balale ey'bhedlela bayashawa bayahlukunyezwa bayabulawa siyafa we are dying kunevidiyo njengamanje etrendayo emfana lowo oyikhosa hlukumeza uma wengane yakho ammithisile uze uyambiza ukuthi akamenze akambambe i-private part we are dying and nihlelo khipha nje nabaphathi abanjani niyinkosi ey'njani niphethe bapha abantu nizobusa bapha abantu we are dying senihlelo khipha usuku kukhulekwe kazi nikuzame konke kuyalihlula nalokho enikuzamani nikwazi ukukwenza sicela ithuba nje lokuthi sizohlangana ndawonye sibambane izandla and then we pray because we are dying akukwazi ukuthi kuqala unyaka uJanuary siqala ngaleli notes lokuluza abantu kanje and then we pretend ngathi asiboni because silinde amakhamera nalemibhobho eminingi yama-mic nihlale ninethezeke nizokhuluma izinto ezey'pitch eniy'bhalile noma enibhalelwe zona asihlangene naleyo nto ngeke mesithula uNkulunkulu mina nginankinga noma ngathiwa niyangivalela ningaphinde ninginike imisebenzi nginenze yonke ngeke ngithule nginey'ngane mina ngiyizele nginomndeni kukusasa lokho mina ngizobe ngiyindoda emzini wami angikwazi ukuvumela umoya onje mina ngeke ngiyivumele mina impilo enje ngeke ngiyivumele impilo enje uNkulunkulu ungibusisile wangibusisa ngabantu abangithandayo wangibusisa nge-industry wangibusisa ngabantu abangisupportayo abaningi ngizobatshena ukuthi mina ngimelene nayo yonke lento yokuhlukunyezwa kwabantu emhlabeni inini enisemandleni sinikene ama-platforms sinikene ama-awelu lama-ground sinikene sihambe sizokhuleka sinxusa uNkulunkulu sibubule uNkulunkulu akanibekanga ngamabomu kulezi ikhundla anibeke kuzona uyanithemba unithemba ngabantu bakhe sinakekeleni bafethu noma ngathiwa nifake eground kwenje ku-TV kuthiwa ngesikhathi esithile i-hour lonke noma u-SABC 1 noma u-SABC 2 kuthiwa nje i-hour lonke bese wonke umuntu akavule leso stage kuyakhulekwa kubize bonke labafundisi
kuyobubulwa, kuyokhalwa. We are losing ourselves. And lokwesibili ngiyiphupha lento, ngiphupha iSouth Africa sisempini embi. We're losing imphefumulo. Kunezinto eziningi ezenzekayo, kunamabhomu, iSouth Africa ikhala, ibomvu yonke igazi. Isitha sizile ukuzohlasela. uNkulunkulu akazivusele uhlobo labantu abaseParliament abazothi sesikhathele ukwenza ngendlela yethu. Sicela uNkulunkulu asinike direction. uNkulunkulu akazivusele uhlobo labantu abazongena ezikhundleni abazothi Jehova singenelanga thina ukuzophatha kodwa singene nawe ukuthi uzophatha abantu bakho through us. I care mina about abantu. I care because ngineyingane ephilayo. Nginomndeni wami. I care so much. Mina ngiyabaza abantu bangenzeleni. Ngiyazi mina ukuthi abantu bangithandile bangenzela umusa. Imali nginayo yonke into enginayo ngenxa yabantu. Ngeke ngiye kubantu mina ngoba nakho ngifuna ukuthi bengidownloadele ingoma zami engiyikhiphile noma ngoba nakho ngenza event enkulu abantu abeze bezosupport event yami abantu it's not about me every time, it's about me every time, it's about me. I care about abantu and uNkulunkulu ngiyambonga abantu angiphe bona because kumele nginakele nezidingo zabo nokukhala kwabo, kumele ngikhulume, kumele sibonisane ema platform njengalawo ukuthi umuntu ekhuluma usizi lakhe nento ayizibhlungu nomunye ekhuluma esihlangane sibambane ngamakhanda sinqubuzane ngamakhanda sibone isolution ukuthi thini. And you bezwe abantu kuthiwa wena sizothi singekho sidingo sokuthi wenze le video uphela ubuwazi ukuthi uyibrand udoti, uyibrand udoti. Zophila ibrand mina la ngiphilisa ibrand mina, ibrand lengiphilisayo ngoba ngiphilisa ibona labantu. And we are running away because we are too selfish. Ngale ndaba ukuthi sicabangela ukuthi mesikhuluma izinto ezithile sizobe silimaza thina, sizobe silimaza isinkwa sethu. Selfish people. Abahlazi becabangela ukuthi izinto ezithile akumele beze. Ngisho ngathi umuntu uyakholela ukuthi lento akumele yenze. uNkulunkulu ukhuluma naye ukuthi ayisho lento, ayivalele into kaNkulunkulu ukuthi ingaphumi ngoba usabela ibrand yakhe. Angithi we abantu bazothi sengiyakholwa abantu angifuni ubadidisa. Abantu angifuni ubadidisa phela mina ngumuntu weqhomo noma mina ngumuntu we-R&B mina nje futhi ibrand yami ayivumela ukuthi mina kasengavele kuphele kwayona ke leyo brand ke. Mina sengavele kuphele kwakona lo kucula kwayona leyo brand iphele. Mekuthi ngempela funa ngingenelela ukuzofa. Ngithule ngibubule ngibulele inhlungu ngoba kumele ngizisho indlela engifila ngayo ngoba bengisho leyo nto ngizovalelwa noma ngeke ngisayithola imisebenzi, ngeke ngisaqashwa, ngeke ngisabhukwa, ngeke ngisasupport. Ingavele ihambe leyo nto kodwa mekuthi leyo nto ayihlangene noNkulunkulu ingavele ihambe. Abantu abaphethe abasekhundleni abenza something sihlukumezekile. Mina ngikhalela ngisho nje abafethu abasethu khona iplatform engithola nje kuthiwa hayi sizomdlalo senayi ICC siyanginika enze poster wenze lo mkhulo wakho 2 hours. Mina ngingawenza, mina nje lo mkhuleko ngingawenza. Manje nje kuthiwa sizwe onali ground Moses Mapito okay sizwe nayi ICC nanku lo mkhuleko nje umkhulo wakho 2 hours lo ngibiza abantu becebo likaNkulunkulu ngithi bafethu nayi indlu sitholile asize sizobubula lo 2 hours. Ayikho into ethile sizoyenza, akekho umuntu onebandla lakhe ozoshow off ngebandla lakhe ubani sizohlangana kufika omama bezembatho ngeenkonzo ezihlukahlukene sizokhala kuNkulunkulu. We are losing abantu, we are losing ingane zethu, we are losing ourselves, we are losing abazali bethu, we are losing umhlaba wethu. We are losing umhlaba wethu, we are losing everything. Guys, anibona ukuthi siya kuyimanje akwazi ukuthi ubani ozophatha izwe. We are sinking. Wait,